Wemfana, wemfana, na ntombazanyana, aningisize. Inkosi ngayithola ngakuphi la? Ubaba uMandla Ndlovu mangaphosisi. Hawu, mfana. Kanti angazi ukuthi ngubani. Kuhle kakhulu. Lalela mfana, phuthuma, inkosi yehle mathupha ukuthi izolungisela lo mhlangano wami nayo la. Manje ngakho angifuni ukuyilindisa, ngifune ukuyilindisa mfana. Eyiphi inkosi ngayithola ngakuphi? Angazi noma uyakhumbula nti sahlangana emshadweni kaSibu noThande. Hayi, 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 hayi. Uyabona mfana, uyaqala ke manje uyayimosha yonke ke lento. Uyabona ungakulingi ukuthi mawukhuluma nomphathi igama lami lakazungu yakizwa mfana. Ungakulingi ukuthi mawukhuluma nami ngoba kuvele kugqabha amathumbu, kuvele kubila isisu, kuvele ngizwe igazi lami linyanta. Kabi ngoba ngiyakutshela mfana ukuba ngalolo busuku lobo. Ngangiyiphethe imakwethu. Ngangiphethe imakwethu na. Babevuma ukuthi ngiyiphathe imakwethu na. Eh baba. Ngakho bagijimisa, bagijimisa. Ngithethe nabo, ngithethe nabo. Ngena phambili. Ukujikajika. Hey! Hayi. Angingesabi, ngingesabi. Akho lutho anilimalanga ngeke. Hayi. Ngesabi mfana, akukho. Ah, pasopha umpopo wesibhamu. Oh. Uyigwala nje wena. Hayi. Kulungile ke mfana. Khuluma mfana. Sheshisa. Inkosi ngakuphi? Yini udakiwe? Hayi cha. Awu kodwa Nkosi yami ngabe sese ngibuthatha phi utshwala ekuseni kangaka? Ngangikaze ngibuthi mbiba. Okay. Hey man, fusek. Cishe wadubula indodana yami, uyakwazi lokho? Awu ayilibekele mbovu, bengazi ukuthi indodana yakho. Bengazi nje ukuthi ingane yakho leyana mbovu. Noma ubungazi ukuthi indodana yenkosi, kuyafana. Ubuzovela ubulala umuntu msi. Ukuthi inkosi yami uyomxolela inyoni esindwa sisila sawo. Uyabona ukuthi umuntu mekwaphatha igama elithi Zungu ekhanda lami kuvele kube mnyama emehlweni, kuvele kuphithana ikhanda, kuvele ngingazi ukuthi ngithini, ngizwe kunyanta igazi kumina uqobo lwami, kuvele ngibone ukuthi into ekhona ngizovele ngibulala umuntu ongcono ngoba nkosi yami, ngoba angibafuni abantu bakaZungu laba. Ngivele ngizwe ukuthi namanje ngizwe isisu sami siyagqapha ngaphakathi, ngiyabona ukuthi yabona into ezokwenzeka la nkosi yami ngeke kuze kulunge. Ngase ungaze uhlanzele la. Hlala phansi. Hlala phansi. Ah, ngeke ngihlanze. Ngeke ngihlanze. Mbovu ngeke. Nkosi yami ngiyafunga ngiyagomela. Ngiyafunga Nkosi yami mangithi wena wakomkhulu bengazi ngempela ukuthi indodana yakho leyana bengazi and futhi kodwa bengeke ngize Ndlovu, kulungile. Ngibe nomhlangano nomnewenu uSamson. Oh, bafo. Ungithembisile ukuthi ngingaba nebhizinisi nawe ebuthula. Hawu kakhulu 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 Nkosi yami, hawu somahashi thina sizobafo sibamba amabhizinisi ashona. Lalela. Bengicabanga ibhizinisi yamatekisi. Eh? Wena unawo amaphepha ngithi okuphatha amatekisi. Kakhulu. Yonke imizila awukho nowodwa. Mina ke ngizokutholela amatekisi. Sho ukuthi ke mina nawe sizosebenzisana ke. Oh, kodwa uzokani yona sisinde sisika sayo usomahashe umbovu. Awu, awu, bavuka odlo. Bavuka ogatsheni. Abahlale phansi kogatsheni bahloniphe. Yebo, siya. Somahashe. Le ntombazana kwaZungu umkabayi wadayisa eGrey Town. Ngifuna uthola umkhondo wawo bese ke mina ngiyawathenga ke abuyele ngakuwe. Uzowaphatha ke wena ungiphathele ibhizinisi. Hawu. Uzothi njalo ntambama ulethe imali la. Ngifuna yonke imininingwane ibhalwe kuleli bhuku ngendlela efunwa yimina. Hawu, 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 somahashe. Somahashe. Hawu kodwa. Hey. Hawu, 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 bavuka ogatsheni. Bavuka ogatsheni. Uyezwa? Abahlale phansi kogatsheni. Nkosi yami, somahashe. Lalela ke, Mandla Nkosi Ndlovu. Uma nje uke walokotha nje wangikhwabanisela. Uyongizwa kahle la ngihambe khona. Sezwana? Ah, Nkosi yami angiyena usosi mina. Angiyena usosi mina ngangise ngezinto ezingasile. Awu ngiyabonga kakhulu. Awu nyoni esinda sisila sa soma. Ngiyabonga. Ngiyabonga Nkosi yami. Ngiyabonga yabona wena. Akulethelwa inkosi la emhlabeni. Hey. Umfowenu uma engezwa ngandlebenye ukuthi wena uhambe wayobona inkosi udakiwe, wumhlabathi. Uzolitheza olunenkume. Buka la. Buka la. Awubheka. Uyabona? Uyabona ukuthi inkosi yethemba mina ukudlula wonke umuntu la. Yimi sethenjwe esikhulu ke mina la enkosini. Uyabona khona manje ingenze induna ephethe zonke. Induna? Eh, induna ucabangani wena? Hayi bo. Kusho ukuthini lokho? Wena okwakho umuntu wesifazane. Kufanele ngabe uyaqala manje uyathatha igeja. Uyaphuma uyocenta leli gceke lenile lapha ngaphandle ngoba amakhumbi akwaNdlovu ayabuya wonke ngayinye ngayinye ayabuya ayaqala ayangena. Kanti funa ngaso sikhathi azobe phethwe umuntu oyedwa. Munye kuphela umuntu ozobe waphethe. Ikhethe bani inkosi? Ikhethanga wena. Ayikhethanga ubafo. Khethe mina lo. Wena. Mina lo. Uyabona ke ngikutshele manje inkosi ingifakile. Ifake wena la. Eh. Yebo, ingifake la. Mina nenkosi sikanje siyithupha. Ithupha siyogwayini ngotshela. Hawu. Manje kusho ukuthi inkosi lena iyona ezosihlangula kulolu taku esikulona. Ngamajola uzwe. Inkosi idinga ukuhlangulwa yimina. Ithe mayihleli phansi ibuka kahle icabanga yabona ukuthi ukuze ngikwazi ukuphatha kahle lesigodi sasebhubesini yinye kuphela indoda engahlala nayo phansi ngibonisane nayo ingisize ngiphumelele. Mandle Nkosi wakwaNdlovu. Hey, hayi cishe ngihlaba umxhwele lento. Hayi le ndaba le. Hayi, hayi ke soke sibone. Awuthi ngihambe ngiyophekela wemfowethu. Wema. Wenza inyama ke namhlanje.